MC Gwajo useyiphendulele lokho kulandela amavidiyo kaKing Bhaka ethi-ke uGwajo udlala iskeshi kanye-ke naye-ke uDr 2+2. Ngane wethu sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona umbuso njengamanje okubingelelayo uyena Mathinto Acosi into mzumqamla emihlaka abanye zibaqamela imali sikwazi. Ngane wethu ngabe usuku lakho luqala ulangcotho nje press subscribe button ushare uphinde comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufala amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Ngizocela into eyodwa akuyilinde ividiyo iziphele bese kuyima ukhomenta lokho kulandela abantu abakhomenta indaba bengayizwanga bese bengazi ukuthi mhlambe kukhona into engaqondakali kahle. Okay, uGwajo ubephendula uBhaka njengoba ke uBhaka eke wadedela iy'keshi wadedela amavidiyo ukuthi ke uGwajo no-Dr 2+2 baya-actor futhi abayiyeke lo msangano abawenzayo benze sure ukuthi amanye amavidiyo bayawadelete lapha ku-social media ngoba lento abayenzayo iskesh. Gwajo bese veza ngokusobala ukuthi cha mina ne-Enyoni TV as-ethi lento sisuke siyenza i-reality futhi wena Bhaka njengoba uhlala emzini eMandiya siyalazi iqiniso uyazi nawe ukuthi wake wangifonela wathi ufuna scratch sketch ngomakhandakhanda kwakuthi mina ngakutshela ukuthi angiyenzi into efana naleyo wake wazama futhi kungxengxengxele eceleni ukuthi angifike lapha kwakho ngabuza ukuthi ngifike nobani wathi naye angifike ngedwa ngathi mina ngihamba ngedwa ngihamba nabafana beNyoni TV bufuna ungithatha isithombe ebese uthi ngangize kuwena konke lokho okhulumayo kungamanga. Ngiyabonga kakhulu nje kumkhwanazi njengoba umkhwanazi akhele inkosi emakhaya akhele futhi nenduna uyaziwa inyanga ekhona no-Dr 2+2 wakhe emakhaya wakhele inkosi wakhele nenduna kuyaziwa futhi lokho wena uphi owakho umuzi wakhele emakhaya noma ke iphi indawo owakhele kuyona kusho yena-ke uGwajo. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakho uGwajo uthi uma eqhubeka wathi Ningizimu Afrika nina besilo ngiyakhuleka eJazi bafowethu alikho iqiniso South Africa alikho iqiniso bafowethu alikho iqiniso ngiyakuphinda alikho iqiniso ngiyabingelela ngingunogwaja lo sikhundla ngingumzukulwana kavungamisi uvalavala kusavala sekuvala ngamakhanda amadoda dintsiba emagwalagwala tati ingagcoka umuntu cobo chumu fala kahle mswazi lomnyama kwabethuli sifuba sinencemo phuza kwezindengi masibekela ngingumzukulwana kasomhlolo silo bayethe wena waphakathi la ekhaya komama kwaDlamini ebukhosini la ngizalwa khona abantu abaningi ke abakwazi lokho nanti hiye engeligqokile limela amakhosi ala kaNgwane. Ngiyakhuleka futhi nasekhaya elikhulu eNdlunkulu yakithi kwaZulu njengoba singamaZulu ngiyakhuleka kwinkasheni enkulu kaMenzi ephuza umlaza ngameva langa lilisehlule yebe amadoda yebo sesingamavikiti wena weNdlovu ngikhuleke ebukhosini bakithi kwaZungu kusukela emahenyeni Ntandakwela ngikhuleke khaya elikhulu khaya lithi ebukhosini bakithi uGwabeni emeva mhlophe ngiyakhuleka kwaBeni bafowethu ngingugwajo ngingwazungu njengoba sengichazile umuntu ongaziyo nokasondela eduze kwami uzonothisa lento ukuthi uGwajo uyahlonipha uGwajo uyithobile uGwajo uyasazi istori sakhe. Ngifuna ukuzo-addressa ination ngalo mbonakalo osowenzekile eNingizimu Afrika. Yazi njengamanje ngifuna ukuzokhuluma ngento engicabanga ukuthi abantu abaningi bayibuza bayiphendula ukuthi yiyo akuyona qonde ngqo kuweKing Bhaka futhi awuyona iKing wawugcotshoba wena Bhaka Nzama owaduma ngembiza yeyilonda owaduma ngomshwalense usadayisa umshwalense kudala. Okay, asibuye lana ke. Bafowethu ingamampunge lento esho uBhaka egameni leNyoni TV, egameni likaGwajo. Kosesizwe sakamnikazi. Ngiyayithoba, ngiyahlonipha kakhulu kuyona ngoba amakhosi ngiwahlonipha kakhulu. TK Mfokazuma mfowethu, umfowethu kumodani ukuthi ube umfowethu angazi ngathini indlela esihloniphana ngakhona. Angeke ngize ngidayise ngeNingizimu Afrika ngiuGwajo. Angisoze. Lento ngizoyiqala la. uBhaka ngiyamazi kodwa angimazeli ukuthi wake wasiza ba 2+2 ngiyamazi baningi abantu engabakhomba abalekelelile wabasiza uyinyanga endala yakwamhlaba uyalingana nami ngeke ngahlala kaMhlaba elingana engiyaziyo nemisebenzi yakhe usehlala emakhaya wakhela inkosi unenduna uyaziwa nje akaze futhi ngikhumbule kuthiwa kunomuntu ofike ekhaya kubo ozokhala ukuthi uqoliwe njengoba kukhulunywa la kuma TV.
Ngizoqala ngisho lento ngithi uBhaka akayeke umona, weBhaka yeka umona mfethu. Uyeke umona ngeke uzukusebenzele. Ukaningi ungifonela ungincenga uthi wena ufuna sizoshutha ivideo upromote uMakhandakhanda khambe kukhandwa abantu kuthiwe labo bantu labo ke ibona labo bantu abasizwe uMakhandakhanda. Wazi wathi kimi abantu abayizigwili. Ngakubuza ukuthi mina izoba kanjani lento leyo ke. Ngakutshela futhi ukuthi ngeze ngiyenze into enjalo mina ngoba kahle kahle ngabe ngidayisa ngeNingizimu Afrika. Njengamanje uzokhuluma amampunge phambi kwabantu. Uzothi kimi ngidlala isketch, uzothi kimi ngidayisa abantu, uzothi kimi shuthi mina kahle ngidayisa iNingizimu Afrika. Okuyinto engekho yonke lento leyo ke. Ungibiza uthi angize emzini wakho, yabo. Xanhla leyo nangidlozi ngangeza futhi nasemzini wakho. Angaze ngalibhada mina emzini wakho. Ulokhu ungibiza emavikini adlula uthi angize. Ngithi mangithi ngize ngedwa uthi wena yes ufuna uze wedwa. Ngithi cha ngihamba neUnity TV. Wathi hayi ungaqhamuki neUnity TV. Kanti ufuna ukungishutha bese ubuza oqamba amanga la uthi ngifikile kakho. Angazi ngifika kakho khipha izithombe ngifike kakho phela. Mawunayo iproof. Nawo la ma record owakokotelayo uthi mina angazi mina ngakukhuluma nawe. Uyakwazi nawe lokho. Into engiyenzile ngikhulume nawe ngakufusekisa ukhipha ivideo uqamba amanga ngakufusekisa. Ngakufusekisa uyakwazi ukuthi ngikufusekisile ngoba angikusabi awusonyanga awuyilutho ubastard nje. Wena mawufuna ukudayisa amafutha akho ama cooking oil lawo oqola ngawo abantu oze njengoba siyakwazi ukuthi uyiscam. Wena ngabe uyaqhubeka udayisa amafutha akho cause njengamanje kulomuzi waMandiya ohlala kona uhlala emzini waMandiya sakwazi konke lokho ke yabo. Ngabe uyaqhubeka uqola abantu ngendlela obaqola ungahambi ugaxelisa noma ufaka thina ezinkingeni. Ngiyaxolisa nje kakhulu kwinkosi yesizwe sakaMnikathi engayicela nginenkinga ukuthi ngiphelezele yangilekelela kakhulu ngoba iyakholelwa kimi nami ngiyakholelwa kuyona futhi ngumfana nje omncane onetalente naye ikholela italente lami lokusakaza. TK Mfokazumu uyazi siku social media siyasebenza siphusha umsebenzi abantu bayasithanda. uBhaka ufuna ukufaka lento ukuthi abantu eNingizimu Afrika besibuke besicwaye. iUnity TV iyaziwa abantu abaningi bayayithanda futhi ngiyanxusa ukuthi bafowethu aniqhubekeni nisupporte niqhubeke niyibuke inhlelo esizenzayo. Ningaphiki ngomuntu oyinyanga ovele osephuphile because uBhaka uphuphile. Njengamanje uBhaka uzama ukuvuka ngathi njengoba ezama ukuvuka ngathi bakhona abantu abandiqinisa abayibonayo lento. Umgibe nje uyibonile lento ukuthi ayikho. Ngiyabonga kakhulu Ndonga Khokhovula Gobela lapha eMntubu uyaziwa futhi nayo uMkhwanazi ngoba ngisho ngithi inyanga uyibona ukuthi iyaziwe emakhaya ngoba kunenkosi lapha ya kunenduna lapha ya uyaziwa futhi umuzi wakubo. Njengoba ngichaze na ukuthi uPlasu kunenkosi lapha emhlabelengana kunenduna futhi eyakhele esigodini uyaziwa. Wena waziwapi wake walapha ba savuka sezwe. Ngiyacela ke eNingizimu Afrika angeke ngizukwanda kakhulu ngale video kodwa ngifisa ukuthi yazi iNingizimu Afrika ukuthi ayikho yonke lento futhi kuzama ukudicelela phansi igama lami. Uma kungukuthi wena Bhaka ubufuna ukushaya 2+2 ubuhlulwa yini ukumqonda eyedwa umshaye bese uyayizwela ke wena ufuna ukukuzwela. Waye ufuna ukuthi uma ufuna ukushaya inyanga bese ubhanqa nathi sonke uhamba uqamba amanga ukuthi wawukhuluma nami. Ngikhuluma kanjani nani mina? Hayi bafowethu sengizophetha. Ngiyacela ukuthi abantu beqhubeke beyibuka inhlelo esizenzayo, beqhubeka abantu bekholelwe kuGwajo Unity TV. Nkosi yesizwe sakaMnikathi ngiyayihlonipha kakhulu. Yenza izinto eziningi ezinhle ukulekelela umphakathi. So nje ngiyacela abafowethu ukuthi nehlise umoya. Nali iqiniso engilishoyo nengilikhulumayo mina njengoGwajo ngiyayiqhelanisa nayo yonke lento eshiwo ilo mfana wakanzama ozenza inyanga. Lento yakhe isiyacika ngoba usigxeka wonke umuntu. Awazi ukuthi uphila umuntu uthi wena wonke umuntu wrong. Hayibo, kathi uphila kuliphi izwe wena? Wonke nje umuntu ophila nawe wrong. Wonke umuntu ophila emhlabeni njalo wrong. Hayi kahleni bafowethu. Aniyibuke lento. Ziningi inyanga ekhuluma kabi ngazo. Efuna ukuthi kuthengwe le cooking oil yakhe ayidayisayo ayidayisela abantu. Akekho umuntu akwasizwa yilento leya.
umuthi ayewenza kwakungweyilonda nawo futhi siyeza ukuthi kwakade kuyi-receipt awayethole somewhere kwintombazane thizeni, ayikho yonke lento. So bafethu ngiyacela sinehlisa amaphaphu, umuntu okholelwa kwaJoe aqhubeke akholele kwaJoe. Abafowethu ithimba lonke engisebenzisana nalo niqhubeke nilithande njengoba nisithanda. Ngiyazi ukuthi iNingizimu Afrika abantu ngeke bedlale ngathi, ngeke futhi beze bebhaye isikelemu esingekho ngomuntu nje ufuna ukugqama. Siya understand ukuthi iranda lihambi kahle, phuphile indoda zama ukuvuka. Mfowethu uma uphuphile phuphela wedwa. Into engixabanisa nawe ukuthi nganqaba ukwenza isikeshi, ufuna ungenza isikeshi, athi angisenzi isikeshi mina, ufuna ukuqola abantu ngegama lami, engiyenze lento leyo ke, yabo, nganqaba. Yabo kakhulu iNingizimu Afrika, ngiyathokoza kakhulu. Ngumuntu ongathanda ukukhuluma kakhulu, ngumuntu ongathanda ukuhlezi ngikhuluma, ngumuntu othanda ukwenza abantu bayazi. Ngiyacela nje niqhubeke nisupporte bafethu, thina siphila ngani. Ninto engizenzayo mina ngokuthi nina niyabuka ama-video ethu, niyasupporta kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu. Ngikunogwasha loSikhundla, umZulu nekavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda. Kuningi ke okunye esazoqhubeka sikuveze uma kuqhubeka umuntu ekhuluma kabi ngamagama ethu, ngoba akukuhle ukuthi umuntu ebulala ibrand isentshizelwe kangaka. Ngiyathokoza kakhulu. Ngiyaxolisa nasenkosini yesizwe sakaMnikathi, yimi ngaya kuyona ngayoyicela ngoba nginenkinga. Wena wedlovu.